Abantu bawathandile amazwi kaNtencane abewasho emngcwabeni kalowo bedlala ubhasikitha ubaba uMaqhude ongasekho. uNtencane uthe abashayi bogubhu phecelezi abadlali bey'nsimbi kufanele nabo beye kuma-performance behambe ne-artist ukuze bezoba nephesenti elithile bethole nabo imali. Kungagcini ngokuthi umsebenzi bawugcina e-studio, bagcina ukuthola imali e-studio kuphela. Siyabona uma bekhona abanamandla noma ngathiwa kuyobhaliswa enkantolo noma ngabe kuyokwenziwani ukuthi uMaskandi ubekatholakala edlala imayiningi kube yilicala ngoba imali abayitholayo labantu abadlala instrument I think mhlawumbe nayisiwona even u5% of imali kufanele ngabe bayayithola. Kwamanye amajele abantu abadlalela izinsimbi bahamba nabo kuwo wonke amashow abahamba nabo babe nephesenti abalitholayo kwi-performance ye-artist kuze kube bayahamba. Umuntu odlala insimbi ugcina e-studio kuphela, umuntu useyihambela yedwa. Kunalokho abantu abaze babenefite ngomsebenzi kuba abantu abagidayo. Ngisho ukuthi kurong ukuthi abantu abagidayo bathola imali performance but labantu laba esiqala nabo umsebenzi phansi sithini ngabo. Uma ngabe ithuba siyabona imayini kuphela uMaskandi. Siyabonga kakhulu mkhulu, ulale kahle, asinawo amaningi. Siyabonga.